Kakhulu ngibonga kwi-Google Media yona ethandile ukuthi ngibe la kulamaziko. Lokhu ngoba itifiketi azisho ukuthi ijele. Itifiketi nje amasitifiketi afana wonke umuntu. Sanibonani babukeli emakhaya, igama lami nguGugu Ndangamandla, i-spoiled brat sakaThixo. Sibuyile futhi once more noBaba uMbhense, njengoba sashilo on his first episode asithulela ubufakazi bakhe. Obuyile-ke no-part 2 uzosichazela further ukuthi after besekahlangene noNkulunkulu abone ukuthi ngempela i-process yakhe noNkulunkulu iyacala eTrayeli, uzosibriefa from lapho uya phambili ukuthi after that kwachubeka kwenzakala kanjani, njengoba besichazile ukuthi ngempela ubufakazi bakhe bude. So namhlanje babukela emakhaya sizoqhubeka la sasigcine khona. Stay tuned nathi up until sifike ekugcineni kwendaba kaBaba uMbhense. Sawubona Baba uMbhense, siyakwamukela futhi ungabulisa ababukela emakhaya. Siyanibingelela sisi. Kuphi nakuphi babukela emakhaya la likhona kwi-social media, Google Media. Ngiyanibingelela Jesu. Amen. Ungachubeka-ke baba, ngoba mina mangikhumbula kahle ku-first episode yethu sigcine la uthi khona uJesu uyibona i-process yakho naye uTrayeli, iy'manga bese zilokhu ziyenzeka, ukhulekela abantu basinda, kodwa uzibuza ukuthi wena why usesela, kungukuthi abantu bayaphuma ngemkhuleko yakho. Singachubeka-ke from there usazise ukuthi indlela yahamba kanjani from Trayeli up until mhlampe ufike esigwebeni, up until kuze kube yimanje uJehova ube yini, uhambe nawe kanjani empilweni. Amen. Amen. Siyabonga abathandekayo. Kakhulu ngibonga kwi-Google Media yona ethandile ukuthi ngibe la. Ngithi nginilethele ubufakazi kwi-episode 2 ngempilo yami bathandekayo, ngoba zikhona izinto uthola ukuthi empilweni mazenzakala uyawuthanda ukugive up, ungazi ukuthi zenzakala kanjani. Kwesinye isikhathi abanye bathatha intambo ukuzibulala ngoba asaxakwe impilo, bangazi ukuthi kuleyo mpilo leyo ukhona omdala wey'nsuku okugadile. Mina ngisho kanjena nje sisigugu la nasezweni lonke nje libukile ukuthi mangizothola lo Jesu angimtholanga kumnandi, Wamthola kunzima. ngamthola kungekho right empilweni yami, ngihlangahlangene ngingazi ukuthi njengoba ngila ngoba bengikwenza ngikwenzele, but ngiyazi kahle ukuthi njengoba ngila akunawo noyedwa umuntu ongeza la azongibona, anginabani, yimi njengoba nginje. Bengazi njengoba ukuthi yes, bengazi ukuthi noma bekhona abafowethu abakhona, kodwa njengoba sengila kunzima ukuthi bangafika la, kodwa ngomusa kaNkulunkulu ngambona uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ukhona uyaphila, ngoba ngathi uma sengisekhaya ngimukela uJesu aba yinkosi nomsindisi empilweni yami, ngabona izinto zishintsha. Although ngangisejele, kodwa ngangiyibona into yenzeka. Why ngisho kanjalo sisigugu? Yebo baba. Ngithe njengoba ngithi ngike ngaphupha, izandla zami zinomlilo, ngikhulekela abantu, ngaphupha mangathi ngisesibhedlela ngikhulekela abantu, and ngempela ngaya esibhedlela, kunesibhedlela la ngaphakathi ejele sey'boshwa. Okay. Uma ugula nje abanye bavuka ekuseni bofuna amaphilisi bayofola kwa-doctor, bafuna amaphilisi abagulayo, nabanye uthole ukuthi njengoba bagula kanje basey'bhedlela khona ngaphakathi esibhedlela. Abanye ba-HIV positive khona lapho ngaphakathi. Lokhu kudla sikudla la ejele la, njengoba kuphekwa ngalama-steam pot, lokhu kudla uma ngabe uzobe uphila ayipheli 3 months ungavelelwanga isifo. If bowunokugula ngaphakathi emzimbeni wakho ungakuboni wena,
mara wangena ejele waqala wadlala kwakudla sikubiza ukuthi because esibiza ukuthi yini khona igama nje besibiza ngalo kwasejele. Kodwa ngokuthi kuphila nge-steam, kwenziwe nge-steam, le steam lesi isona esikhipha izifo emzimbeni wakho. Uma ngabe uphilile u-right uyahlala uphile, but once waba ne-effect ngaphakathi emzimbeni wakho iyaphumela ngaphandle. Njengoba usho ukuthi wena wawuphilile vele ngoba wagcina ukugula usesewumntwana. Since then awukaze wagula. So if ulowo muntu lokudla kuyakhona ukuthi kungaku-affect. Yes. But kuku-affect-a uma ngabe vele isimo sakho asikho kahle. Kunezifonyana onazo. Mase udlile bese ziyaqubuka. Bese ziyaphumela ngaphandle. Kuthiwa usuyagula unesifo esinje sesiyabonakala. So uma uthi wena bakumbenze lokudla kuphekwa nge-steam. Kupheka nge-steam in what way? Like ngifuna ababukeli babe ne-clue yokuthi uma uthi lokudla lokhu bakupheka nge-steam kugulisa because of ukuphekwa nge-steam. In what way? I-steam lesi engikhuluma ngaso ama-steam pot. Okay. Lamabhoda amakhulu. Osijele phatha. So leyo nto leyo iyibhoda elikhulu kodwa linogesi. Okay. Lixhunywe ngogesi. So njengoba kuthiwa i-steam pot nje yingoba akusona isitofu esithatha sibekwe amabhodo ukuthi naka abekwe esitofini. Sona ngokwaso i-steam pot. Okay, kuplagwa le bhodo. Yes. Okay. Kwenziwe ukudla kwasibaningi ukuthi sonke sizokwazi ukunela ngoba ungathola ukuthi ijele lilonke mhlawumbe abantu abalapho ngo-10,000. Okay. Ijele lilonke. So wonke lo muntu ufuneka phakathi. Wonke lo muntu ufuneka kahle. Yebo nje ngoba abantu abaningi ngiyakuthi mina uma uyisiboshwa usukufana ne-president ngoba uhlala ugadwe 24 hours. Uyadla ungasebenzi konke lokho. Kodwa akusho ukuthi ngokudla kungasebenzi lapha kumnandi. Yileyo nto le i-consequence yakhona ikhona. So mhlambe ngosuku benidla kawungakhi and then ikhona indaba yokuthi mhlambe like isonto mhlambe senidla maybe 7 khala banenzeni Sunday course maybe or just every day ipapa neshibo. Uyabona lapha sesigokithi ngikutshele lapha njengoba ngila kwi-Google Media ngifuna ukuxwayisa intsha esesencane nabantu abadala nje ukuthi ubugebengu kahle kahle abuyiseli. Ubugebengu kahle kahle abulunganga. Ungacabanga ukuthi uma uye ejele mhlawumbe uphila impilo engcono. Uma uye ejele yila uma ngabe u-right impilo yakho izongezelela ube right. Uma ngabe umuntu ongezwa izophinda phinda ungezwa uphume ejele vele usowesi abantu sebakusaba. Kodwa uma umuntu oboshwe unesimilo likwenza ijele ukuthi ube nesimilo wesi. Ubuyele ku-position yakho. Obukade yes. So manje once wathola uJesu waba inkosi empilweni yakho uba wesi and uyayizibona iy'thelo ozinikezwa uNkulunkulu ukuthi kahle kahle nayi i-character engiyiyo ngoba sewuhlezi nalo Jesu. Ngoba uma ngabe unganawo uJesu uthola ukuthi uma ulapha mhlawumbe njengoba ungibuza ukuthi siphaka kangaki ngosuku. Uthola ukuthi ngosuku siphaka kabili. Uvuka ekuseni uyophaka umdoko. Bese kuthi emini uyophaka ukudla kokuthi soyoze uphake ngakusasa umdoko. Bese okay, lokho kudla lokho okuphaka kwesibili ukuthi ukuphakela ukuthi soyoze udle ngakusasa. Nikuphaka sikhathi sini? Sikuphaka ngabo 1. Bese uphinde uyodla the following day. Uyoze uphake the following day. Uzophaka ngabo 1 ukuthathe uyokubeka. Livalwe ijele ngabo 2:30. Uma livalwe ijele 2:30 livalwe ukuthi soyoze uvulele ngakusasa. Oh, okay. Okay, I always said into yokuthi mhlambe nakhona nidla njengasesibhedlela. Bese isibhedlela ekuseni kuba umdoko bese mhlambe ngabo 1 kube yilunch. Bese i-last meal ilapha ngabo 5. Lapha kabili cha. Lapha nje kukabili. Okay. Angisho mina manje ngiyabuka lento ukuthi isikudle kabili. Yilo ukuthi kufanele kufile ukuthi la akukho kini. Okay. La vele la uzohlumelisa isimilo sakho. Because uma ungadli unethezeke uzobuya nakusasa. Nangakusasa kuzobuya abanye.
Yayibona. So mina mangithi ngiyayibuka indlela yokuthi bakwazi ukuthi uzobona ukuthi lapha kuyahlusheka. And lapha elinye izwe leliya ngoba mawuqeqelezele ngendonga kanje akukho la ubona khona, ubona nje isibhakabhaka phezulu. Ngalawo amagama mina ngangithi mina mangishumayela ngibashumayeza lapha ngangithi mina uNkulunkulu mayengilethele lapho ungilethele ukuthi uzokwazi ukuthi yena ukhona ngoba mawuthi ubheka emaceleni kugcwele izindonga awukhoni ukubona ingaphandle kodwa uyakhona ukubona izulu. Ngalawo amagama kusho ukuthi njengoba silapha bekukhosa ukuthi sibize umuntu oyedwa onguNkulunkulu sibheke kuye ezulwini. Manje ngelinye ilanga mangishumayela sengisukile lapha eRathana bangibhekile sengile eSun City. Abanye obaba bafike lapha kimi bathi mangishumayela ngishumayela njalo ekuseni ngo-8 nje makuvulele nje ibosha. So benenzani full service khona in prison? Sinama-full service ngenkonzo, isikhathi senkonzo sinama-full service. During the week every day siyashumayela, every day makuphuma nje iboshwa siyashumayela, abanye ba-interpret-a ngoba uthola ukuthi languages are different. Yes, khona amaZimbabwe, khona aMashangane, khona amaZulu, khona amaVenda, abeSuthu, abelungu bakhona, nabelungu lapho, namaNdiya akhona. So kuthola ukuthi manje mawushumayela kufuneka wonke lo muntu azokuzwa. Kuthola ukuthi manje mangishumayela laphayana labantu abanye uthola bahleli phezulu mhlawumbe kwe-third floor bayehla bazohlala phansi badla. Ngelanga bangibuza bathi baba usitshele into yakufaka lana yini ngoba ayikufanele le ndawo la. Bezwa intshumayelo yami ukuthi kanti lo baba oshumayela kangaka ufunani kule ndawo. Yeah. Ngabatshela ngathi no, i-purpose kaNkulunkulu you never understand it. Usho ukuthi uNkulunkulu lento bengiyenza ngaphandle kuyindlela ukuthi mina kuzoba i-turnaround yami ngikwazi ukuthi mina naye sixhumane sikwazi ukukhuluma abesasebenzisa mina ngoba uNkulunkulu akasebenzisi igwala. uNkulunkulu ufuna umuntu onesibindi makamnika izwi lakhe azi ukuthi noma isikhathi sisibi noma isikhathi simnandi noma kunjani kodwa uzonga angeke alijikele ngenxa yezimo. Ngoba thina endleleni masibhekana nezimo uyajika siyamlahla ubone uNkulunkulu okunye sithi ongasizi. Yes, ubone ukuthi hayi lento iyangibambezela ake ngithathe nayo indlela. Manje ngambona uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uhambe nami mangithi ngibuyele emuva ngathi uhambe nami kwaze kwala ngisuke ekuncane ngiyalokhu ngiyakhawunta ngiyadlula kulezinto, lokhu ngiyakhawunta ngiyangena ejele kodwa ngiyandlula, ngingena ejele angigulanga. Instead ukuthi ngigule sengifunda ukukhuleka, instead ukuthi ngila ejele sengifunda ukushumayela ngila ejele. Yonke lento yenzeka kule space uNkulunkulu ahlangane nami naso nakhona. And wena mhlambe you thought ukuthi mhlambe it was the end of your life kanti it was the beginning. It was my beginning of my life. Makusuka lapho ke wena sisigugu sengihambile mangifika eSun City bengimukela. Uma ngabe uqeda kugwetshwa awuqala ubabone abantu abazokubona. Okay. Ukhuluma ngale ngefastela nomunye ungane. Kufuneke leyo nto leyo iyenzakale for 6 months. Okay. Ungakhoni ukubona labantu abathi bazokubona. And cabanga ukuthi ngaleso sikhathi leso inhliziyo yakhe sasebuhlungu ngoba asethi ukuthi ngempela sengibhejile. Ngathi mangingena laphaya ngathola omunye ubaba enza life sentence. Okay. Angibuza ukuthi manje wena baba ubhekile ngamtshela ukuthi mina bengizigangela nje ngizenzele robani ngithathele imoto zakhe. Wathi ugwetshwe ngaki? Ngathi ngigwetshwe 18 years. Wathi hawu kanti wena awugwetshwanga next. Into uzoyishaya ngo-reverse lento uyaphuma nawe. Lo baba uthini manje? Manje ngitshela ukuthi ngi-18 years angitshela ukuthi mina ngiyaphuma khona manje. Ngathi lo baba akazizwa ukuthi amanzi amancane. Hayi amanzi amancane ushaya ngo-reverse lento uphuma manje. Thina yabona senze siyabhala. Ubhala la enyameni ukuthi ngomile. Athi ngendlela sekudala ngahlala ngakhona la ejele. Sekusekhaya angisenandaba. Nepain angisenayo. Lo muntu loyo akasayina kuphaka bamlethela ukudla ehle lapha ekuzini la. Sekayisithizini. Usune-citizen because uyabhadala nje imali yakhe esebenza. Hey. Kodwa engakubona nje mina lapha ubuntu.
kuye lo baba nasejele nje abantu ejele nje ezehole uyabona iy'bosha ziyazwana okay ziyazwana ibosha abekho abantu abazwana njengebosha ngempela labantu laba bayakhona ukuthi bakulwele bangakwazi makukhona okuxhaphazayo odlala ngawo bakhona ukuvikela kodwa uma udelela wena ungakwazi ukuhlonipha abanye bakuyena ukuthi bakushaye uzokwazi ukubona ukuthi umuntu uyahlonishwa kuya ngokuthi wena umuntu onjani kuya ngokuthi wena uziphethe kanjani okay mawufika kuleya ndawo that's why uthi uma ufika laphaya uthi omunye umuntu angathola ukuhlukumezeka aze aziphumele engenanex engenalutho ashumele ivangeli bakushumele ivangeli uma ngabe azange awuthathe lokho kwevangeli kodwa uphila nje into e-right uyafunda laphaya njengoba ngithi mina ngagcina kwi-standard 7 ngathi uma ngifika lapha-ke nje kuleya 18 years ngaqala phansi ngesikole hayibo then wafundelani ngafunda ngaqala ngakhuphula iy'fundo zami manje ngagcina standard 7 okay bangifuna i-report ngaqala ku-grade 7 ngayiphasa i-grade 7 ngathi grade 8 ngayiphasa i-grade 8 ngathi grade 9 ngayiphasa i-grade 9 ngathi grade 10 of which is u-matric ngaphasa u-matric ngilapha hayibo because bengifunda ukhona ubaba encourage bekenza ilolo ngoba ngihlaya naye lapha esini okay manje nginombuzo la angithi maniphakathi eprison niyafunda njengoba uchaza ukuthi u-matric wakho nje umncede khona and then kube nalama qualifications maybe wenza mhlawumbe ubuchef ukuthunga designing and stuff like that now bayanifundisa yonke leyo yes but now mase uphumela ngaphandle they say they require ukuthi ungabi ne-criminal record why do they teach you ama-skills okungukuthi mase uphumile angeke uvuleleke ukuthi usebenzise the very same skill uku-improve i-life yakho into engiyibonayo lapho sisi yes bayasho bathi mawusuke waba sejele sune-record criminal record but bayawenza ama-skills lapha kuleya ndawo ngibuka ukuthi ikwakha ekuthenini emqondweni wakho uma uphuma ukwazi ukuthi ne-criminal record kufuneka uqale phansi usebenzise lesa skill osithole lapha sokukufundisa but sowuzostruggle-isha ukuyiqala kodwa uma ukwazile ukuthi wenze i-communication ukuthi uyiqale then indlela ozophila ngayo because akukho la uzoqashwa khona but leya nto izokuphilisa kahle kahle it's better ukuthi uma ungaphakathi wenze i-skill ozokhona ukuthi uma uphuma wena ube yi-entrepreneur ube your own boss ube your own boss bakufundisa into ezikanjalo kodwa wena sisikhulu uyabona le is the story of another day ofuna sisikhulu okay ukuthi njengoba sila singama-South Africans sila eMzansi kuthiwa uma usubuya ejele sone-criminal record awusakhosanga ukusebenza kodwa uma uthi uyabheka bakhona abantu abasezi emaphalamende babuya banama-criminal record bayaboshwa baya kuma-exile babuya kodwa sebasemaphalamende wayibona labo bantu bona bakhona ukuthi balide i-country nge-criminal record wena awukhona usebenze uwondle umndeni wakho une-criminal record isebenza kanjani lento le that's why ngithi story of ngempela like kumele siyindlale si-understand-e kangcono ngoba njengoba ubeka ukuthi nabo there was a time whereby bebase-prison baphuma and came back babaphatha thina with the same criminal record akunankinga kodwa for citizens nje basase-South Africa abakhona inama-restrictions and uthole ukuthi igenge encane ingene emajele without ukuthi bazi ukuthi bangeniswa yini abanye bayafrenywa abanye bayangena ngoba vele bazigangela kodwa still they got the second chance ukuthi kufuneka banikeze yona njengabantwana njengoba uyibeka nje iyasibonisa siyi-South Africa ukuthi kusho ukuthi i-South Africa ayizimiselanga ukwehlisa i-crime kunaloko ifuna ukuyandisa because now bakuphile isigwebo sakho u5-10 years wakho wamceda now kumele ubuye uzophila ubuqotho they say ngeke ucashwe uzo-provide kanjani umndeni izinto zasejele sowucedile ngazo kodwa zisakubamba sowungaphandle ngoba itifiketi azisho ukuthi ijele itifiketi nje ama-certificate afana nawo wonke umuntu but awakuvumeli ukuthi nawe uthole umsebenzi njengawo according to your profile awusakhoni ukuthola umsebenzi at least kube bayenze into ukuthi
akube na somewhere la uya khona. Okay, zikhona ezinye indawo uthola ukuthi mase uhlale about more than 10 years ungaphandle of prison uyaye ufike uyocleara i-criminal record, but I don't believe ukuthi sewuyiclearile leyo nto leyo iyamsiza lo muntu because ayibuyi same time. Yeah, futhi njengoba uchaza ukuthi after 10 years, i-10 years iminyaka eminingi from ungasebenzi. that 1 to that 10 years uzufika ukuthi now isikhathi sokuyiclear. Yes, Uphila kanjani? uphila kanjani? Ngoba akusiwona wonke umuntu ozovula ibhizinisi Hayi. noma ngabe unaso iskill. So-ke le nto le sisigugu ngicela ukuthi siyibekele for the day. Sizoba i-topic esothi umphakathi-ke isixazululo ukuthi i-government yethu senza kanjani ukuthi sehlise i-crime, because uma uthi uyabuka i-government yethu ekhosta too much crime. Ngale at least ube kuthiwa uma bephuma e-prison kunendawo la funeka bathunyelwe khona to clear everything, because abanye abanayo imali bahambe ngokuthi bafune baphume basebenze. Angisho that's why kwi-correctional service because laphaya bayohlomeliswa impilo zabo. Uma bephuma funeka benze something, but if baphuma benze next bazobuyela futhi back to Yes, angithi njengoba uchaza ukuthi it's called correctional service, meaning uyo-correcta whatever mistakes ongene uwenza. yes. Meaning they should have confidence ukuthi okay, so uphumile manje. Yes. You are a better person. Yes. You are Yes. ready to face the world. But ufacea kanjani umhlaba kungukuthi basazokubamba ngento odilile nayo nawe uyitshela ukuthi I'm done. Because ngiyile ngoyisebenzela. Uyayibona le nto. So then engikusolayo ngisola ukuthi le nto le funeke si-approach i-government, siyicele ukuthi eMzansi ne-Afrika ayikisenzele lokhu, sibone ukuthi izwe lethu lishintshe. Simbeni kwi-testimony yokuthi uNkulunkulu usebenza kanjani. Size sifika lapha nje ukuthi kunalezi zinto lokhu ziza ukuthi ejele kahle kahle akusiyo indawo ukuthi uzothi indawo embi. Yimbi yethu ngoba suke bakusukele bakuthusele emphakathini bakusa laphaya uzobuya uzicabanga, kodwa ayikho into engekho. Uma ngithi mina ngifike lapha ngishumayela izwi, ngishumayela ivangeli, ngize ngaphuma ngishumayela ivangeli laphaya. Ngihamba ngebhedlela ngikhulekela abagulayo. Njalo ngoLwesine benginabantu engihamba nabo sikhulekela abantu abagulayo. Abanye sifike sibageze aseba-HIV positive, uthole abantu ababa-check-ayo bakubo akusezimo namanesi walaphaya sometimes ayabayeka nje asakhathele. Wakhona e-correctional service. Khona kwi-correctional service amanesi abuya ngaphandle aze beza ngamalanga. Oh, okay. Yes. So thina ngokuthi sinabo labantu bagula phambi kwethu sinaleyo nhliziyo futhi uma ukhona kuba nozwelo, sihambe siyobageza, sihambe siyobadlisa, sihambe siyobakhipha ngaphandle, sibathathe sibabeka ngaphandle, because leyo nto leyo uma ungabe ungaphandle iwezwa zihlobo zakhe uma zizovakashela. Kodwa uma ungenalihlobo akekho umuntu uzohlalulela lapho uzovela la malokhuzana izilonda ezivelayo bawulela. So of which is akukho right. Yabo akukho right. So ngisho ukuthi uNkulunkulu ngendlela angisebenzisa ngakhona wangisebenzisa ngale ndlela ukuthi ngambona ukuthi uNkulunkulu ngempela ukhona. Okay, so after you ukuthi ugwetshwe, you went to Sun City. Yes, Sun City. Then ngapha eHeidelberg ufika kanjani? eHeidelberg uma ngibuye eSun City sengiseve ngicabanga ukuthi ngase ngiseve more than 6 years. Okay. eSun City bangitransfera bangiletha ngapha. Okay. eHeidelberg uma ngifika eHeidelberg that's where engila engadibana nabo brother Dlangamandla, abo brother AB, abo brother the late Mvulane, baningi nje ngingababala baningi. Naqhubeka nahambisa ivangeli. Ngaqhubeka ngibathola la saba bangani sashumayela ivangeli kwasindiswa abantu kwenzeka imihlolo nje. Abanye basindiswa khona la baphinde baba abafundisi khona la into ebengenzeki, kodwa ngabuka ukuthi uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi uhlala enza umusa phezu kwempilo zethu. Wasindiswa abantu uconfess amadimoni masikhuleka abantu ababuya ngaphandle beze kithi kube yithi esiba-revive-ayo ngendaba yokuthi bona bathi asinaso isikhathi sokufunda izwi nalesikhathi esiningi sokufunda izwi. Bona baduduzwe yithi bacele thina ukuthi hayi mani cela nisikhulekele sinenkinga le ngaphandle kwenzeka 1 2 3 bayafika bona angale but abagcwaliswanga ngizwi kaNkulunkulu.
so ukuthi yithi ebesenza ukuthi bona bagcwaliseke ngoba bathola ukukhuthazeka uma bafika la. Oh, this is so powerful. It's so powerful. Ukube nje yazi kungenzeka ukuthi even abantu njengoba uchaza basePhalamende ama-public figure ayibone le testimony yakho ngendlela ochaza ngayo ukuthi if bebangasebenzisana nani njengoba bowuchazile from the first episode ukuthi beningaba ney'ndlela ey'ningi zokwehlisa i-crime because nine-experience yokuthi i-crime isebenza kanjani, imiqondo yeyigebengu, yonke lento leyo beningasiza. But now because nine-restriction eyi-criminal record, anikwazi ukuthi nisebenze nanoma ikuphi ngoba nibanjwa ngalento yokuthi manje anisekho right ukuthi ningacashwa nanoma ikuphi because of this one thing eyi-criminal record, okungukuthi nabo abasePhalamende banayo but ayiba-restrict ekuphatheni izwe. Engibulala Dwayne ukuthi mina singabafundisi ekufuneka ukuthi-ke kukhuleke lelizwe lakithi ekuthenini awukwazi ukuthi ungathi uma uthola umntwana aqeda isikole ahambe aye evasithi abuye e-university esefuna umsebenzi-ke manje after lo msebenzi uma ngabe kufuneka ukuthi awuthole sekuthiwa sekamdala over 35 akusena msebenzi azowuthola ezobe uthole nini ebule emavasithi phela evasithi uma ngabe uzoba udokotela uhlala 7 years evasithi uma ngabe ukhona ozokwenza kuzoba yiloya kuneminyaka oyihlalayo but bona uma bathi so over 35 years so mdala akusena msebenzi owutholayo kodwa bona bangamakhehla bahleli banabo-80 basahlala emaphalamende wayibona bangehli babe nendawo yabo bathatha igenge encane bayifaka emaphalamende bese bona bayithicha ukuthi no la ni-wrong khulumani kanje la ni-wrong khulumani kukhule le genge yazi ukuthi siyasebenza. But-ke kusho ukuthi uma bakumbenze njengoba uchaza ukuthi maso-above 35 bathi awucashwe sowumdala. Don't you think ukuthi kusho ukuthi u-government owes each and every person o-above 35 kusho ukuthi iholo leli labogogo maliqale kuyo i-35 ngoba ngithi uthi 35 sowumdala awusakazi ukucashwa so uthi umndeni awuprovide kanjani? Ake-ke phela yikho ngithi mina ifuna le nto le ifuna abafundisi abazohlala edolweni ifuna abomama abazokhuleka kukhulekele nje izwe lakithi ukuthi uNkulunkulu akazibonakalise ukuthi ngempela uNkulunkulu aliphilise izwe lakithi ngoba ayikho le nto ayikaze yenzeke ukuthi ungathi sibazala abantwana after sesibazale sebafundile bafuna ukuyeka lokhu bugebengu bafunde baqede but umsebenzi bangawutholi phela kusena msebenzi South Africa awusekho khona manje ba-implement ukuthi funeka kungene ama-AI amarobhothi kuzophela imisebenzi amarobhothi funeka aye ey'bhedlela ayo-operate abantu amarobhothi sewuyoqasha wena irobhothi lize la endlini fike liklinele ngoba uyali-operate uyalisetha everything uyabona ukuthi abantu bazoshona ngaphandle. Hayi sisenkingeni. Uyabona ukuthi ubugebengu buzondlondlobala buye phezulu. Hayi sisenkingeni si-South Africa. Kudinga ukuthi sikhulekele bathandekayo akukho okunye kudinga ukuthi sikhulekele and uNkulunkulu yila azozibonakalisa khona. Mina ngithi mangithi ngimbonile uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ukhona ngeke ngathi mangila Heidelberg ngishumayela ngangilande omunye ubaba uChiko. Okay. Chiko la Heidelberg. Angithathile ekuseni nginokuphuma ngiyoshumayela kwamanye ama-section. Okay. Angilande ekuseni isikhathi sokudla ekuseni. Ngiya kwenye i-section ngishumayela khona. Ekuseni angifike lapha ngishumayela ngisazodla amandla wayekhona na ngishumayela kodwa kwathi ekuseni kulesi khathi ovulela khona uhambe ushumayela kwenye i-section. Angisazi wayekhona idlala amandla kusakhona. Ngafika lapha ngashumayela kwakuyiboshwa ziwa gelikithi bangihamba phakathi kwazo ziwa ngingazi zimiswa yini kusho ukuthi umoya oyingcwele wawulapha umoya oyingcwele ngendlela kusho ukuthi laba bantwana babebophekile ngize babeboshiwe ngakhona ngoba ngangibona mangihamba phakathi kwabo bezwela ngapha nangapha mabe bayavusa ngithi ababayeke bangabavusi umoya oyingcwele usasebenza ngabo. Lo engangiuChiko engihambise ngale wangisaba wathi angikaze ngiyibone into eyenzakalayo.
bambeze kuzofa abantu la ukuthi bashumeze abantu uNkulunkulu uyaphilisa, uNkulunkulu usebenza ngabo. Kungenzeka njengoba awala umuntu la njengoba awala phansi uphila omunye womndeni wakhe la akakhona ubamba into usenza into esekhaya ngiqhaqhabeza ubopho ababoshwa ngazo zakhona phezu kwempilo zabo. Yingakho ubona ewa ngale ndlela abakhona uzovuka and abavuki. So as from there i-belief yeboshwa yakhula yanda. Nabafundi bekunabafundisi labo utholukuthi babuya ngaphandle baphethe ogwayi baphethela iy'boshwa and ugwayi awungeni. Uma uwumfundisi nje awulethi ugwayi ejele, uma uwumfundisi awuyiphathi imali uyilethe ejele unikeze iy'boshwa ejele ngoba iy'boshwa zikhwazana ngendaba yemali. Wena uma unemali omunye angenayo bafuna le mali yakho bazokwazi ukuthenga iy'dakamizwa zabo. So uyalimala ngenxa yokuthi uphethe imali ejele. That's why kuthiwa uma ungena ejele imali awuyiphathi. Imali isala le uma ufika uyothenga then uhambe uya lapho ebatshela ngicela imali yokuthenga ukuthi okay, hayi no kezwakala. Sibonge kakhulu babukela emakhaya, sibonge kakhulu kubaba uMbhense, ubufakazi bakhe ngempela bunamandla futhi nezinto azikhulumayo nje in general zijulile kakhulu. Sibongile baba, once more sibongile ukuba nawe. uNkulunkulu akwandisele, aqhubeke akuprotect-e, akubiyele, siphinde futhi sithole ithuba elinye lokuba nawe ngelinye ilanga njengoba ushilo ukuthi usesenayo i-topic yangelinye ilanga ofisa ukuyidalula ku-South Africa yonke. Sazoqhubeka nobufakazi nje obuse-3. Hhayi, siyabonga. Babukela emakhaya siyanicela, sicela ni-subscribe, ni-like, ni-share so that izwi likaNkulunkulu lizohamba lisabalale i-South Africa yonke. Abantu basindiswe bathole ubukhona bukaNkulunkulu ukuthi ngempela uNkulunkulu uma umvuma njengenkosi nomsindisi uyasindisa futhi uyabonelela. Sibonge kakhulu, nisale kahle, niqhubeke njalo nisi-subscribe-ele so that each and every time siposta i-content yethu izofika kuwe kuqala. Akudli imali, you just kofa nje u-subscribe button yonke into ibe seyi-right. Siyabonga, siyanithanda babukela emakhaya. Dankie.